Nginibingelele babukele emakhaya. Igama nguKwanele Mkhize. Khabazela wamavovo wena wazihlandla. Gubhela, Mumbo Mhlophe. Niyene nadla umuntu nimnyenga ngendaba. Nginibingelela kwisibani media phansi kohlelo Umgwazelo. La wena mbukeli usuke usibhalela khona uthi ngithathe insizwa yakithi. Siyofuna okuthile kumuntu othile engamgwazela ngemali engithembise umsebenzi. Izithembiso zakhe wagcina engasifezanga. Sanibonani babukeli, igama lami nguLondi wakamkhwanazi. Ngibhalele umgwazelo ngenhloso yokuthi ungisize ukulanda imali yami kulo muntu ongayifezanga iy'thembiso zakhe. Knock knock. Khuleka sisazile kuwena sisemncane. Yebo, sanibona. Right. Yebo, ngi-right ninjani? Siyaphila. Yebo. Sacela akekho uThabo la ekhaya. Malume. Malume ngimgcine ngale endlini yakhe ngingamqalaza lapha endlini yakhe. Oh. Sacela ukuthi usibizele yena. Yebo, ngizombiza. Malume. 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 Ngize nosisi la. Uyamazi usisi uNdondo wamkhwanazi. Ngiyabona. Ayisize kuwena nje. Nodala umuntu ikhona. Uyiqonda wena. Khuluma ngani manje? Ukhuluma ngani? Ukhuluma ngemali yami ayithatha uthweni ngizongifaka Hayi emsebenzini. ngeke ngimele ngele ntombi nale. Yini wena? Mana phi? Imali yami. Angiyazi imali yakho. Ufuna imali yami? Ngiyazi imali yakho wena. Imali yami. Hawu. Yazi sesimoto. Yini ndaba ungilethela abandlana wena? Yini ndaba ufika nabantu la, ufika nezigolo ufika namakhambi ufika. Yini ndaba? Yini ngani? Ukuze njani? Wena yini into oyenzayo wena manje? Imali yami. Imali yami. Yazi namanje kwenzakalani phela? Kwenzakalani la? Kwenzakalani? Yima. Aseyithi. Zokhona. Ukhulu. Hayi kuthi sona. Sekumele enzeke la. Usisi nesikhathi. Sifanele uyasho ukuthi wabhazela Ukuthi ngeke ngizovela ku-TV le. Shutha wena manje. Hawu. Ngeke ngizovela ku-TV le. Lena ngiyisimoya. Ngeke phela. Angeke. Sikhulume phela. Ehlisa umoya. Wena lo wenzani wena? Uyislima wena. Uslima wena. Ehlisa umoya. Ufuna muke izona lokho manje wena usangane wakho nawe. Ehlisa umoya. Uthi musungishotha mfethu. Musungishotha mfethu. Ehlisa umoya. Ngoba manje uzovela kube tense uma lokhu wenza Ubeka lezinto phela usho lezi zenzayo. zinto Ehlisa ekade umoya. uzisho efonini. Utheni? Qhubeka usho lezi zinto obuzisho efonini. Ngikuthi wena Umoya. awunandaba noma ngalanda igora zami. Nazi. Oh, yizona lezi ikora zakho Yebo, lezi. Yizona lezi ikora zakho. Yebo. Yamzana umthetho into yenzayo. Yebo. Yamzana umthetho uzongihlasela. Yeka mfethu. Futhi musungishotha mfethu indaba kanti mfethu. Ehlisa umoya. Yizo-ke lezi igora zami. Ngithi wena uBaptista wena usabe imuntu. Yazi into ezoyenzakala bhodile. Ngoba manje ngiyakubona nasizile ukuzodlala le ndaba. Usisi uyamnika imali yakhe namhlanje.
Njengoba sikhuluma nje uthi siyamnika imali yakhe. Uhamba uqola abantu wena bathembisa imisebenzi. Angithi sayikhuluma lento nawe. Uqola abantu. Sayikhuluma Uqola abantu wena ubathembisa imisebenzi. Bangaka abantu benza lento. Bangaka abantu abakhalayo ngawo. Kuyoba nini wenza lento? Uqola Nabaphathi abantu. bakho bayazi ukuthi wena wenza lento. Uqola abantu wena. Awazi ukuthi manje ngoba izwe lonke phela ngani. Kumele bakwazi abantu. kathela abantu abanjengawo ngawo. Kumele bakwazi abantu ukuthi bathembisa imisebenzi. Lula bani? Angitshela ukuthi mina ngizokunika kancane. Ngathi nowezwanga. Lokhu ngisongela la efonini wena. Angaze ngize ngikusongele uqambelana manje. Ngikamba manje. Ufuna ngibakhombisa ukuthi uthini wena la efonini. Sabe lá o que eu Hayi thathenile lo phone le nginathi. Madam. Kuzowenza la phansi. Wena uqala. Saka. Yabo yenzakalani njengamanje lana? Yabo ukuthi kwenzakalani? Sokwenzakala kanjani? Angifuna ikhuluma ngomsebenzi wakhe uzowuthola umsebenzi. Kanti impilo ukulinda wena. Bafethu ngeke bafethu ngwazi ngitransfer imali. Ayingeke fethi ngeke mfethu. Fethi. Umsuthathi thathu bini fethi. Lo ngiyajabula mase kunje. Bafethu umhlukumenge nenzaba bafethu. Mina lona. Uthini ngafuna ukufundisa isayidami, manje ngafuna. Yini lela lo ngilaleli mina bafethu. Ufuna ngibakhombisa i-transaction la efonini ukuthi la ikhanye leyo mali. Namanga yini? Bakhombisa abathathu wena ungithembisa umsebenzi. Kamba manga nale ntombi yakho. Ethi mina nginikeza abantu umsebenzi. Umhlamba abantu wenzaba. Uyajabula mase kanje. Uthini ngesithunzi sami mina? Emsebenzini ngizokwenza uyini waye ngicabangela. Ngisena awuzele wena. Wena awuzele wena. Sena mina ngizama manje lokho ukuthi anginganisuthe wena. Ayingeke umhlukumeza phela manje. Hawu. Lungile bese okay lo. Cela ukuthi umtshele ngeke lungile. Uma lapho ngizokunika. Ngitshela ubhuti ukuthi bengibeyidilise. Ngiyacela phela ngiyacela. Lungile ngizulungile. Uzoyitransfer. Baningi abantu osazobathola wena manje imali yami. Khuluma ngawe la. Ngifuna imali yami. Lungile. Phela okay. Ngisuke kude kanje mina ngihambe ngifunana nawe ngifuna imali yami. Isikhathi sami lesi. ungasenzi nje. Ngoba manje into esizowenzeka ukuthi sesoqala manje sikusebenza. Yabo, into uzoba nenkinga. Ngena ku-account yakho usende imali. Wena wazi izinto zakho, ngena lapho ku-account usende imali. Bafethu niyenzani bafethu? Niyenzani bafethu? Kuyoba nini wena udlala ngabantu, kudla iy'mali zabantu? Nawo selibeni ngingena endaweni engahlangene nazo. Ngihlangana nikhona futhi nginibulo ndimali khona. Umthetho sila nje Mina ngoba hlanganisile yena lezo ndaba lezo. Awungena uCapitec manje beni. Akayiboni Sacabanga. Engikhumbule ukuthi send imali. Oh yes. yonke ungasalisho uThurani. Angisayiceli-ke manje ngiyayifuna. Yashoda imali. Hayi fake yonke. Hayi ngeke akwazi. Usunondi fethu ayenza fethu unondi fethu. Fethu ayenza fethu inondi ngani fethu. Fethu ungithathela fethu. Fethu ngizisenda la lesele fethu ungithathela. Kumele ngiyenza muthi ngifuna ukuthini. Saba nivumelana naye lo lo. Ngambe sanga sengafuna imali yakhe. Okay, siyakuzwa bhuti. Awuchaze ukuthi imali yakhe ifike kanjani kuwena.
Bakwenze njani nize nishintshane ninikane imali? Awungichazele. Kwenze njani? Ebengeke mfethu. Baningi abantu ababefuna umsebenzi ngibafaka. And ngamtshela uLondi, ngamtshela ngathi Londi, umsebenzi awuze ukuthola nenkathi ulindele wena. Uzovela noma kunini ungene emsebenzini. Wanginika idrink yami naye. Umsebenzi wangave. Uthe masepintwe into zakhe usefona back. Usefuna imali yakhe back. Lo mali leyo nami singasethe ezandleni zami ngobani? Uma sifa emsebenzini soyengengedwa. Wafuna imali ngesikhathi esirong mina imali enkathi ingena ngisema ngemchazela wangiluyisa ngithi naye uzofika nabantu abathi shuthi ninake laba abathembile. Kodwa saba nizomelana naye lo ukuthi uma imali sithe kumina ayikwazi ukubuyela emuva. Idili yami nayo isuka ilapho. Manje masefuna back ngiyathi uyena yedwa futhi ufuna imali yakhe. Wena usisi isivumelwano sakhe naye. Uzoqashwa nini usisi njengoba sekunikile imali? Isivumelwano sathi uzomqasha nini? Ngoba phela mina usengitshelile usuku nenyanga athi wena wamthembisa ngenkathi le engangekalenda. Futhi kwadile izinto. Kodwa yena usho lokulinda yena. Bengizo-understanda if no listen. Bengizo-understanda if wena bewucommunicate nami. Manje wena wavele wangiziba mengikubuza busuvele ungizibe nale ntombi yakhe naningincenga naye nithi-ke ukhona umsebenzi ngizowuthola ngikhululeke ngoba niyazi ukuthi ngidesperate kanjani for umsebenzi. Isizathu esenza ukuthi ngilandele abantu ingoba wena ubulokhu ngibalekela manje wangiblocker yonke indawo ngibhalela intombi yakhe ithi intombi yakhe angihlukane nendoda yayo. Bekumele ngenze njani wena uyimina bowuzokwenza njani? Because ubungikhohlisa ukuthi hayi mfethu sakuzamela manje wena uyangibalekela manje. Yazi kuyaphinda awunani iqiniso. Wena. Ubani ongenalo? Wena awunalo mfethu iqiniso wena mfethu. Ungitshela ukuthi angiphethe. Nabona kude Unyaka wonke. Okay yabona awunalo mfethu iqiniso wangampela. abaphathi bakho. Yini ngathi unyaka? Abaphathi bakho bona bayazi ukuthi Londi kodwa mfethu noma kuthiwa mhlawumbe ngoneka ngakho noma kuthiwa ngoneka ngakho. Yonke into esiyenza li-right wena uhappy ngalokho. Uyazi ukuthi lo 3000 rand lo imali engakanani kumina ngasala nginalutho ngoba nginethemba lokuthi ngizothola umsebenzi. Uyena kodwa ngimzamile isikhala emsebenzini uzokunika imali. Uyena waqeda bemali. Isithembiso uhlangana Isithembiso sakho wasifeza. Batshela ukuthi wena wenza mina batshela. Hawu batshela ukuthi wena wenza mina ufuna umsebenzi. Nikhulisa ingane ngomkhonyovu. Khulisa ingane zeni ngobugebengu. Niyasebenzisana nentombi yakho kanje. Lo wafelo. Animbothi inyoka le. Cha uphuthi. Inyoka lena wena. Ngoba vele umuntu esifazane izomuzwa ngeke ngizwe mina. Nawe uyaphetha wena. Usuzinda kakhulu. Hawu yangiyeka mina. Hlangana noma wenga usemsebenzini uyasebenza phela mama. Nisebenza khona ukuqola abantu nentombi yakho nibambisene. Because uyena phela wayengiconvince ethi-ke nalento lena iqiniso ngizongena emsebenzini ngoba nikwazi ukuthi ngidesperate kanjani for umsebenzi. Uphi? Maye ngamanga pho bani wakho impela pho ngaphandle kwakho uba umuntu. Sabo mfowethu, sabo. Phela kuzovela manje ukuthi bakhona yena abanye abantu. Mina ngisathanda umuzi. Sabo mfowethu. Hayi. Hawu. Isenesikhathi singakanani lento uyenza kahle. Uzoyenza kuze kufike kimi. Asithi ke kufika umuntu wesilisa la. Kufika uyakushaya ngenhlawo. Angithi kuzothi uyasukela. Yena umuntu wesimama angithi ukulandela abantu. Kube umuntu wesilisa afika ukufika kushaya ngenhlamvu kuzothini? Angizothi uyasukela. Akumele ngizifike lapho lento. Wena usebenza. Uyenzelani ke lento oyenzayo? Uthatha imali zabantu. Uphile ngeimali zabantu. Uyenzelani lento oyenzayo? Ngizokufaka kodwa umsebenzini. Nawe uyakwazi lokho. Wangibalekelelani umbuzo ulapha. Mina ngabe kade ngayenza lento ke ngikunikeza isikhathi manje wena uyangibalekela. Mina intombi yakho. Sokuthi ubaleke isiphi? Ingoba senze idini sibabili ngidlulisela kwamanye abantu. Sasibathatha. Isifena ngama-TV nje abe ngishutha nje kanjani ngithe ku-TV kanjani. Sasibathatha iphi intombi yakho? Iphi intombi yakho? Ngoba into yayenza ukuthi ngize ngithembe ingoba kwakukhona nentombi yakho phakathi. Iphi? Lasilungise kahle. Ngoba into yenza njengamanje yaphuma isandla. Londi ngiyazi ukuthi wena namandla ukuthi uyilungise le. Ilungile. Noma imali nekwethe ngizoyimisela imali yakho back. Yabo nje amanje kubonakala ngizoqhosha ngapha emsebenzini. Wonke lele lokushuta nje la ya ku-TV angithi. Ngizodlela umsebenzi ngicela igama lami ngishiye emphakathini. Ngicela mfethu ngilungile ngizokunika imali yakho yonke lengikoleta yona. Ngiyacela ukuthi ngikhulume naye mfethu kwaye ilungisa lenze mfethu. Awungakucabangi konke lokho ukuthi kuyowenzeka kanje njengoba ukwazisa abantu konke lokho awungakucabangi. Hayi khuluma ukhululeke ndoda.
eqinisweni bengingazi impilo yami yangiqinisile kanje. Kodwa ngangadlali naye. Buka, ngiyafunga ngizomfaka kuze kufike la izenzo zabani. Sikhona namhlanje. Hayi ngasho ngezinto. Hayi ngiyakuzwa. Sis, usanesikhathi esingakanani uThabo ekuthembisa umsebenzi? Ingakho nami ngithathele angilanda abantu abazongisiza ukuthi ngibhekene naye uThabo lo ngoba bese ngisongela ngisongela. Umaze kanjani yena uThabo? Ngamaze ngentombi yakhe uZinhle. Oh, okay. Ezekugwazisa-ke malini le ayethi ngigwazele ngayo? Kwaku-3,000. Lona ngizokubuyisela imali yakho. Yabona nale sele mfethu ulungile. Ngizokunikeza mfethu imali yakho yonke. Kule mfethu usebenzele iphele lana lento. Ngicela ukhulume kahle lento lena. Yabona njengoba kusele uHalo Shandi, ngikhulu kabi uHalo Shandi kumina. Ya ulungile ngizohlangana ngizokunikeza. Ngizokulandela. Ngizocela ukuthi yenzeke insizwa yakithi ukuthi usendele usisi imali yakhe leshodayo. Kuphele njengokusho. Singazi ukuthi abekho yena abanye abantu abasazofika nezinkulumo nama-complain ngawe. Asazi. Ngoba phela baningi abakhalayo ngawo. Kushuthi akugcinile la. Uyakubona lokho ukuthi ziningi iy'nkinga usazobhekana nazo. Uyakubona lokho? Ngikuthembisa futhi. Kuyagcina la ngeke iziphinde yenzeke lento le. Ngiphinde ngizenze umsebenzi, ngiphinde imali yomuntu, ngicela futhi ngicela ngayishuki lento. Ngiyacela ngayishuki. Ngiyafethi ngiyacela bafethu ngiyazehlisa ngiyayithoba. Londi ngiyayithoba phambi kwakho futhi ngicela ukuthi bathi Yehlisa umoya. mfethu ngeke ngize ngikwazi ukuthi umoya izongimoshela impilo yami yonke lento ngizoba uthi ngempilo zabantu oyimoshayo wena. Le yakho suyimoshile. Uyazi ukuthi manje akanamsebenzi wathatha imali kumashonisi ethi unika wena ukuze umtholele umsebenzi. Kuyimanje ukoleta umashonisi. Imali siyizumbuli ingaki sifika ko-9,000 manje. Uthinike ngalokho wena. Ngiyakuzwa ukuthi ukhalela impilo yakho. Yena yakhe impilo kwayicabanga njengoba ekunika imali engasebenzi. Ukuthi uyithatha kwasekuqaleni ungwazele ungakamniki umsebenzi uthi imali uyithatha. Ngoba isizathu senza ukuthi ngikunikeze imali ngoba wawungithembisile ukuthi angeke kuphele ngisho inyanga ezinhlungu. Ngabona ukuthi okay ngizokwazi ukuyikhava le mali engisebenza. Manje unyaka uphelile. Koleta abantu manje. Hayi Ngenxa yakho. faka imali insizwa ngeke kwenzeke. Faka imali. Ngoba manje phele lokho kwanamhlanje singazi ukuthi soke sibuye futhi. Faka imali kodwa kuphele. Thembisa ngeke lize kushone ilanga lelingayifanga le mali esele bafethu. Xa besinaningithembisa lento le ngiyizwe ngamuntu engibona indawo. Njengoba Uqole bani ngoba uthi awusenayo imali zokuthi uqole bani imali ingashonela namhlanje la. Uma wengane uzobuya emsebenzini. Njengoba bese ngikutshelile insizwa ukuthi asazi la imali ungayikhiphile. Ngokuphelela kwayo futhi. Noma ngicela ukuthi ngiyaxola lo ngicela ukuthi ukhulumele nabantu bakho futhi ungaphela ukuthi ngizoyiletha le mali lena. Londi nginabantwana memele ukuthi ngibanakekele yabo lonto le so manje makuphela ngizokwenza njani mina lo awube nomuntu phela awube nomuntu nawe lo Wena ongenze ngakho. Ubuntu iyona into enginayo nje. Khona nje ukuphela konyaka kusho khona ukuthi ubuntu nginabo. Kumele ngabe kade ngayenza lento. Faka imali insizwa. Holy phone faka imali. Ntombi yakho. Thina sami la le mali ngaphelele. lapho uzokwazi ngidambile Hayi kuleka nje singakufonisa inkinga yethu. Sineke inamba yami kuwena simfonele. Uyazi naye ukuthi uskila mkhulu. Izimali zabantu. Kubeka phela ndoda inamba iphelele. Puto njani?
Nginomfowenu la. Yebo. Ungakephi ukhona la eduze? Usondele. Awusondele. Kunegama ekanazo la. Okay. Sondela nsizwa. Khuluma phela Thabo nami mfowethu. Nami mfowethu kuze kufike lana nje kwenze Ngithanda ukubonga kwiSibani Media ukuthi singisize ukulanda imali yami. Ngiyabonga kakhulu. Engifundile ukuthi akumelanga ukuthi uthembe umuntu ngemali. Into nje nemali phakathi akumelanga uthembe umuntu ngemali. Sengiphethe ababukeli ngokwami ukubona inkinga iqala ekutheni kuthembana abantu ababili abangazani baze banikane izimali bengazani. Nolondi wenza ubudedengu ekutheni anikeze umuntu imali isithembiso sakhe angakasifezi, wagcina esengena shiqi ey'kweletini engasakwazi ukuyikhokha nomuntu akasayigcini iy'thembiso zakhe. Esikufundile-ke babukele emakhaya ukuthi ungabomthemba umuntu ungamazi noma engakayifezi iy'thembiso ayekuthembise zona. Uma ufuna ukusibhalela ungangena ku-Facebook kwipage lethu iSibani Media. Ungakhohlwa-ke ukushiya inombolo uma usibhalela. Siphinde sitholakala na-YouTube. Ningakhohlwa ukusubscribe kwiSibani Media ukuze njalo uma sinithulela uhlelo ube ngowokuqala olutholayo. Ngibonge babukele emakhaya, siphinde sibonane kokulandelayo.